hey wena, hey wena, hey wena, hey wena, hey wena, Welcome back to it Mapagania ngiphethu Asanda uyibona kanjani ibhuti namhlanje? Yeah no ngithinkale ngibongisa ibhakani yaqala ama fans wonke wePirates ngokuba khona la eOrlando. Yeah man yazi kunento engiyibonile mina engikhuthazayo manje kuPirates. Ku-finishing yethu sengiqala ukubona ukuthi la besine weakness khona sengiyabona ukuthi manje sisebenze kakhulu lapho ngoba obviously manje siyakwazi ukuconvert ama goal which is very important and into yenza ukuthi team iwine vele leyo. So oba manje ngibone kahle ukuthi vele kwamanje uma sizoqeda kakhulukazi kule ndaba ye-finishing sizoya phambili noma kanjani ileague nayo sizokwenza ukuthi sigijimise. You talk about finishing uMawasa is on form, Umuremi is on form, Apolice is on form. We just saw Umbuthuma now. We can't complain about finishing. Umbone kanjani Umbuthuma ngale brace yakhe? Look amajita ngeke ngathi eqale mangikhuluma ngathi amajita the previous game ebewadlale ngathi mina yazi ukuthina amajita uma ayizosebenzisana njengamanje sizoya kude because obviously lamajita afikayo labo Mbuthuma apolice bayayidinga le team yokuthi kumele lamajita lawa akube kade khona kube khona insebenziswano. Obviously njengamanje ilento esibonayo kuPirates ukuthi vele insebenziswano ikhona, that is why izosenza ukuthi iPirates wine noma kanjani. Yeah ku finishing vele amajita wonke akhona vele ba conform bonke ngalendlela engibona ngayo, but ilento besidinga ukuthi whenever sithola ibhola siyeboxing let's make sure ukuthi bakhona abantu abakhona bazodlala irole njengaye Mufukeni. Obviously Mufukeni i-creator yethu siyazi ukuthi vele naphambili yakwazi ukuthi a-create. Namanje ke into esiyibona namanje yenzeka amajita aphuthe umfutho omningi towards ukuthi ufanele ukusebenza. Obviously igame iwina ngama-goal. No, definitely. And then we saw Unto as well. We saw Umasindi as well in the middle of the park. Thoughts on Umasindi? Yeah man, you know there's the boy. The boy give it all today. Yeah. Ilento esidingayo pick up to boy ngendlela adlala ngayo. Yazi once you are given a chance ukuthi udlale, you must use that chance. Obviously njengamanje amajita bese ngishilo ngathi uma bezobambisana nele intwana lezi zizokwazi ukudlala. Untwana uyakwazi ukuthi a-check ama side because it's very important ukuthi uma ukhona la u-check ama side uzokwazi ukuthi amabhola uwaphonsele side azokwazi ukusebenza. Yiyo lento ezokwenza ukuthi usiwine. If uya-checka uMaster Chef into asebenza ngayo kakhulu ukuthi uyakwazi ukubheka whenever he's got a ball, then uyakwazi ukucheck ama side wakhe, then aphonsele amabhola esayidini, then the team will win. Cheers boy. Last question, Undaba and we saw Undaba coming in for Hoto. Nice performance, a beautiful one. Umbone kanjani Undaba? And remember, Undaba comes to a position ka Hoto, which is a very tough position to play, ne? Because Hoto uma edlala fanele kwazi ukuthi uzozama ngawo all means. Angisho ukuthi ufane naye, but once ufaka endaweni ka Hoto fanele wenze sure ukuthi at least uzofaka the effort. That is why Untwana naye namhlanje naye mina I'm not gonna complain about Untwana because ngimbonile indlela ngayo uyakwazi ukucompromise amabhola, understand. Therefore le nto izosenza ukuthi naye noma ngabe ukuthi uyastruggleisha angafuni ukuzifanisa no Hoto, but at least uyabonakalisa ukuthi naye uyafuna ukusebenza nePirates. Cheers. Sayithatha le kef. Sayithatha my man of the match of today. Obviously ngibona kuMaster Chef na Master Chef ngiyamnika. Yazi Master Chef whenever he's got a ball bese ngishilo uyakwazi ukuthi makala isend a-check ama side. Untwana pick up Untwana Master Chef boy pick up boy hlala wenza kanjalo sizokwazi ukuthi siwine ngani noma nifika kodwa kusali ngamabhakaniya manje. Tango Mapagania, wopa.